Sanibonani emakhaya, uNokulunga Mkhize lona, ngineminyaka eyamashumi 37. He, ngiyalingwa. Obani laba? Nazofuhla kanje elawini lami ngokuthini? Nina nobathathu nathi ngibulela umyeni wethu ngoba nifuna amafa. Nizofuhleka manje elawini lami, ningibize ngomkhunkuli. Nathi ngihamba izanusi, nathi la ekhaya kunje nje nje imina. Nizoxolisa ukuthini? Nizoxolisani? Angizwa. Indodakazi kabani? Hawu! Angani mina ngikhulile ngashawa yibhobo kanye noNdlalifa. Nasizakala, uNdlalifa uyagula, uNdlalifa uyagula. Kanti niyazi ukuthi beningihambela ngemuva. Ngiyile-ke kaSigwebo sentambo, ngawulanda intelezi, ngakuchela elawini lami. Isikhuni sabuya ngomkhwezeli. Emva kwako konke lokhu ebenikwenza kumina, isikhuni sibuye ngomkhwezeli. Hhayi ningihlukumezile shame. Emzini wami, hhayi abafazi ningihlukumezile.